No, lento wrong. Yimbi, iyanyanyeka. No, ayifuneki kahle kahle, kumele siyigweme ingasachubeki ngoba sizogcina siyidlulisela kubantu bethu nesizukulwana sethu. No, lento i-wrong lento ukuthi uye emgcwabeni kodwa awusangena ethendeni noma eholweni, senihleli niyi-scheme emotweni, kuyaphuzwa kuvulwe i-cooler box. No, lento i-wrong. Noma ngabe uyibuka ngayiphi indlela, ngaluphi uhlangothi, i-wrong lento ukuthi usuke ku-10 udrive uthi uye emgcwabeni uthathe ne-leave emsebenzini. Mawufika le emgcwabeni la kungcwatshwa khona, hayi wena awusayi ethendeni lapho umfundisi ashumayela khona, bantu bomndeni bakhuluma ngempilo kamufa. Awusayi lapho kolalela inkulumo ngomufi, uhleli ngaphandle emotweni niyabushaya. And night before umngcwabo vele niyaphuma ngeyimoto niyothenga utshwala obuyophuzwa emngcwabeni. Hayi mina ngeke vele ungiconvince ukuthi lento inehlangothi eli-right layo, singayibuka ngenye indlela ibe right. Umfundisi yashumayela, nina senidakiwe, senikhohliwe nokuthi niyephi, niyahleka, sekuthunywa bogonsa, kuthunywa abantu abeze emngcwabeni, kuthiwa hayi ngicela sicelela labo bhuti labahamba ngale golf layer bangahlekeli phezulu ngoba anihleka sesiyanizwa thina esisethendeni. Ayimbi lento, ayimbi noma uyibuka njani. Mina vele ngicabanga ukuthi kumele iyekwe lento ngoba izogcina indlulela kubantu bethu nesizukulwane sethu, naso senze lento le esecala kwenzeka manje emingcwabeni.